UPhakelumthakathi uvakashele izingane zesikole eGoli eSoweto ezozikhuthaza mayelana nokuthi zililwele izwe lazo. Njengoba ubona-ke mbukeli lana evidweni iy'ngane zimjabulele zonke zifuna ukumthinta. UPhakelumthakathi bese ezoyikhuthaza ukuthi zingadlali abantu bokufika, leli yizwe lazo, zikhule zilinakekele. Sawubona mbukeli, besacela ukuthi uma uqala ungena kule channel uchofe u-subscribe button u-like ividiyo. Mbukeli, zibukele nansi ividiyo. Azohamba, azohamba. Asisho-ke sithi abahambe. Ngiyazi ukuthi nisebancane, ngicela nithule ningilalele niyezwa. Ngiyazi ukuthi nisebancane ingane zami niyezwa. Kodwa ngicela ninazi ukuthi izwe leli ngelenu niyezwa. Akekho umuntu ofanele nilibange naye. AmaXhosa, amaPedi, amaZulu, abeSuthu, abeTswana nazo zonke ezinye amaSwati anezelawo amaVenda, amaVenda, amaTsonga, ngithi ngamaTsonga namaZulu namaTsonga, kodwa niyangizwa ukuthi ngithini? Sibalana sonke thina abandawonye, ngithi amaTsonga, amaZulu, amaXhosa, amaVenda, amaPedi, amaShangane, singabandawonye thina, niyezwa? Ngelenu lelizwe ingane zami, njengoba nisibona silwa kangaka, njengoba nimbona uphakela umthakathi nimaze emafonini, ulwela nina, niyezwa? Nikhule, nikhule ingane zami ey'nhliziyweni zenu, nilithande izwe lenu, niyezwa? Nilithande izwe lenu, ningavumi nezwe lenu, nimtshele umuntu nje ofuna ukuxhaphaza izwe. Niyabona lama-Somalia nama-Pakistan nama-Bangladesh nama-Nigerians, ningathengi ey'tolo zawo. Niphathise omama benithengele ama-chips nama-snacks kwenye indawo, ningathengi ey'tolo zawo, futhi ningahlali ey'tolo zawo. Nina ningamantombazane enisebancane, baninike iy'tick sweet. Lesi stick sweet lokhu usidle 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 ugcina usuthanda ikula laphayana. Yes. Ningalokothi ingane zami, ningathengi lesi tolo, leli zwe ngelenu, nali izwe lethu, niyezwa? Nayi value yezwe lwethu, niyezwa? Isiqiniseko sokuthi niyahlonipha ey'koleni, niyafunda, niyaphasa, mase nikhulele nibe ngangami, nibe izilwane njengami, nithande izwe lenu, niyezwa yini? Ningabi ngamagwala nina ningabafana, niyezwa? Nivikele amantombazana, niwavikele amantombazana, nikhulume kahle namantombazana. Uma ngabe kukhona intombazana into eyenzayo ongayithandi, awuyishayi, uyayikhuza, uyitshela ukuthi sisi wami, wena usisi wami, ngwalapha kwamakhelwane, udade wethu, ngicela ungihloniphe njengobhuti wakho, niyezwa? Nani nina ningamantombazana nibahloniphe obhuti beni laba abala endaweni, nihloniphane, ningenzi izinto eziwrong eziphatha kabi abazali. Nifunde ukubingelela kubazali, nifunde ukuthi niyabonga, niyezwa? Nibonga bahambe.